The season is about to end and we want to get to 200k subscribers. Bafethu siyanicela, please subscribe. We are left with only 1 month. Can we do it? I believe we can. Welcome to our fans on TV. It's the Betway Premiership. Mamelodi Sundowns 1, Kaizer Chiefs 1. I left the best for last. It's Mr. Mnigeni Ndungwa. Mfanakithi. Let's talk football. Let's talk football now. Like this. Kaizer Chiefs proved today that in football, it's not like on the demo app when you spin that wheel where you win always. Yes. But in football, there are some matches that you cannot win. This is not demo. Yeah. Yes. Kaizer Chiefs, they applied almost the same tactic they applied against Pirates. Which is? They congested the midfield. Lot of players on the in the center. Yes. Where Sundowns like to play. Yes. Where Jaden Adams Mkwena like to play. So they closed that gap. That Ndlovukayi was very strong and fighting Yeah, he was. and injuring people at the same time. Did he? Oh, yes. Kibiro went out injured. Starts up. So we don't promote players getting injured, but we promote the courage. Yes. The ability to believe in yourself, the ability to fight. Yes, Baba. So Kaizer Chiefs players fought today. Yes, until the end. The goalkeeper was brilliant, Peterson. Everybody spoke about him, but I cannot ignore his efforts. He fought very hard. Ubelwa lo mfana kunamabhola akawavimbele khona elinye ekade lishaywa umdiba akalichithe wathi wacimeza. Ngize ngayizwe ngathi uthi wemalo ngikude. Yeah. Manje lo mdlalo loyo ububaleke kakhulu lo mfana loya usebenzile. Lamshaya ku first pole. Yebo. Yeah. Umdusha balala mawenza kahle sokunqoba Sure baba. Ubeyiqede Sundowns Too much. Yaze yabona ukuthi ongcono nayo ayimqede imthumela esibedlela okuyinto ke esithemba ukuthi mhlawumbe umfana uzosheshe elulame mhlawumbe bekukhona nokwethuka komzimba uyabona singasho kanjalo kodwa nje asithemba ukuthi umfana kuzolunga uyabona Faka ibhathu yeah vele bamfaka ibhathu kabuhlungu azali njengamanje mina ngingakuzonda ukuthi ungathi mhlambe angiyoba imanager ye-Chiefs. Why? Yeah, bebengibhalelile i-email bethi bacela ukuthi ngizoba ingxenye yama decision maker lapha ku-Chiefs. Really? Angivumanga. Why? Imali ngiyayifuna nginayo. Yeah. Njengamanje ngino 10 cent la epocketini. Mina ngine 100. Unzima. Inkinga yami yenza ukuthi ngingavumi mnganami ukuthi njengamanje awazi ukuthi amawele uYosef noKhazi ukuthi ubaxoshe makuphela isizini noma ungabaxoshe ngoba sebenze kahle iTV mayithatha bayibeka la bayibeke khona njengamanje awazi ukuthi kufanele ukuthi wenze kanjani njengamanje manje ngoba wayethu Louis Shakwane i-Chiefs ifana nenkomo yenkosi khomo yakhoshi kimulato wayilatela kimulato wayihlukela kimulato njengamanje labo coach labo yabaxosha inkinga uyabayeka kuthiwa bebayekeleni uyabona kuyinkinga kakhulu iyabona Thabiso Mnyane ubebaleke kakhulu namhlanje ube defender ephinde ehlasela ikakhulukazi ngesombe sokuqala kade ebahlasela lapha yana bebesenkingeni kangangoba umdiba ubethi noma ekhuphuke ethukile ngoba uyazi ukuthi lengwenya lena eyomnyane izoqhamuka inqamule idlale kakhulu ngingamnika mina umnyane ngithi i-man of the match. I-Sundowns inkinga yayo
idlala kakhulu phakathi nendawo Yeah. esiswini yoba ngisho ukuthi Chiefs iblokile Yeah. kanti ama-winger ayinawo kahle isebenza kakhulu ngama-wing back uma ngabe upresse wona ayibisakwazi ukuthi ikhuphuke uLilepo ubekwenza kahle lokho ukuthi naye ezama ukupressa ngapha ngaka-right kodwa into ekade engayenzi kahle ukuthi ibithi Sundowns uma ikhuphuka uTashrik Matthews ubeyingozi ikakhulukazi nge-first half kanye noMdiba bese ubengakhuphuki yena ukuthi ebuyele emumva naye eyoncedisa ngoba kuyadingeka lokho ngoba ispeed into lena akanayo Yeah. ngale walokho ibackline yeSundowns angwabonanga amaphutha kangako lawa abantu abahlali bekhala ngawo kodwa ngikhalile ukuthi uDuba ubengekho ngoba uDuba waxoshisa uSuarez. Yeah. Suarez akekho nje la eSouth Africa. Inqalo yamfana izingane zika Suarez malambile abobuza kuDuba ngoba uyena owampressa wamxoshisa ngale cup le yemali Nedbank. Yeah. Kodwa ngale kwalokho imidlalo ubumuhle kodwa kade ufuna ukuba mubi kancane ubuthanda ukuba nodlame kakhulu ubuthanda ukuba physical. Kodwa ke umdlalo wakhona ngawuchaza ngithini kunegama engifuna ukulisebenzisa angifake sona izingisi emotional kakhulu Very emotional. Passionate ngoba leli side bengihleli kilo le ngaphesheya Yes baba. akekho ke wahlala phansi bekumiwe kwaze wamiwa phe kwethulo lapha Yeah. akaze kuhlalwe phansi umdlalo wazi waphela Yeah. into lena esiyifunayo abachasi bajabule ngoba iPirates neSundowns babangu1 iChiefs nayo ikhona la ku3 okusho ukuthi ileague ibuyela la kufanele ibuyele khona kodwa ngithemba ukuthi iChiefs mhlawumbe ngonyaka ozayo izothi ukusiqinisa isquad sayo ngoba kulonyaka lona ngingababiza ngithi ama kings of recycling Yeah. ngoba balande uMabuwe emgqonyeni wasebenza Yeah. balanda uNdlovu emgqonyeni wasebenza Sure. okusho balanda umnyane elahliwe benomako wafika umnyane wasebenza kakhulu nomako naye umdlalo wakhe ubangamubi ukuthi ngoba uCross wenyuse kakhulu izinga ngale kwalokho I still love you guys but I'm not sure. Me too. Sure.